Posterizer. Sanibona ku-part 3 we-series yethu eqhubekayo i-The Glory la esiqala khona ku-Young Jean esimgcine engena endlini ka-Dong Hyun ethuswa ukubona iy'thombe eziyinqwaba zabo bonke ababembhulisha futhi ey'veza ngey'mpilo zabo bonke kukhombisayo ukuthi uDong Hyun usenesikhathi eside enze research ngabo. Wethuka kakhulu wayesola ngakho konke u-Young Jean ebona ukuthi lezi y'thombe ey'khuluma ngabo kusukela besafunda isikole. Waze wakhuluma yedwa u-Young Jean wathi kwakungafanele ngimbhulishe uDong Hyun, kwakufanele ngimbulale okungcono. Kwavuleka emnyango wethuka u-Young Jean ey'tshela ukuthi sekungena uDong Hyun. Wayese-ready for ukufeyisana naye kodwa wethuswa ukuthi kwavela kwangena uDo Young umkhonyane wakhe. Wethuka kakhulu u-Young Jean ebuza umkhonyane wakhe ukuthi uzokwenzani la wayethulela uDo Young angamphendula. Wavela casuka u-Young Jean ethethisa umkhonyane wakhe emsola ngokuthi usethanda omunye umuntu wesifazane. uDo Young wabuza umbuzo owodwa ku-Young Jean ukuthi wakwamxhaphaza yini uDong Hyun esikoleni. u-Young Jean watshela umkhonyane wakhe ukuthi ngikutshelile ukuthi yimina engangiyi-victim engangihlukunyezwa uDong Hyun. Wacasuka waphuma wahamba u-Young Jean eshiya uDo Young emile kanjalo. Waqalaza zonke lezi y'thombe ey'gcwele la endlini uDo Young kodwa samdonsa kakhulu amehlo ukubona esengane yakhe imile phambi kuka-Jae Joon. Wasola kakhulu uDo Young ngokuthi kungenzeka ukuthi akusiyona ngempela ingane yakhe le. Ngakusasa uDong Hyun waqonda ngqo ku-Young Jean wamtshela ukuthi angaphiki athi ngiyazi ukuthi ubusendlini yami. Wathi uDong Hyun ku-Young Jean akayinikele yena emaphoyiseni waze wamkhombisa enye ividiyo eyabo yakudala ngekathi besambhulisha. u-Young Jean akethukanga kodwa wavele wahleka watshela uDong Hyun ukuthi akaqhubeka afonele amaphoyisa. Wathi u-Young Jean kuney'ndlela ey'ningi ey'ngaphezu ka-100 zokuthi kungaboshwa mina eqhubeka nokuhleka. uDong Hyun watshela u-Young Jean ukuthi ngikunika ithuba lokugcina. u-Young Jean waqhubeka watshela uDong Hyun ukuthi ungangisabisi. Ethi kunalokho nje wena ngabe uyangibonga ukuthi kuba ngikaze ngikubhulishe ngabe kuwumanje awuyena uthisha. Ethi ngabe namanje awukaze uyishintshe leya mpilo yakhe yayibhora. Lawo mazwi okugcina ka-Young Jean amcasula kakhulu uDong Hyun ngoba wasukuma lapho wahamba. Emva kwalokho naye uDong Hyun waqala olwakhe uphenyo ngoba wenze i-research ngayo uDong Hyun wathola ukuthi uney'moto ey'mbili. Ophenyeni lakhe wagcina etholile ukuthi lo nini omsebenzelayo usebenzisana naso isitha sakhe uDong Hyun. Lokho kwamcasula kakhulu u-Young Jean nanokuthi wathola ukuthi uDong Hyun usehlalaphi. uDong Hyun emva kokuthola ukuthi u-Young Jean useyazi ukuthi uhlalaphi waqoqa zonke iy'mpahla zakhe esusa leza y'thombe ezayigcwele odongeni. Kodwa sethatha lezo y'thombe eselungiselela ukuhamba wakhumbula something ukuthi khona isithombe angasibonanga. Wayithululela phansi zonke lezi y'thombe ebheke somkhonyane walo mama kodwa akasitholanga. Lokho kwamphatha kabuhlungu kakhulu uDong Hyun ukungasitholi. Leso sithombe somkhonyane walo mama sasesezandleni zika-Young Jean ayesesisebenzisa ukuhlasela ngaso lo mama. u-Young Jean ngoba wayesesabisa lo mama emtshela ukuthi uma ungayenza into engiyishoyo ngizomtshela yonke into umkhonyane wakho futhi ngizoze ngiye esikoleni sendodakazi yakho. Lo mama onini wayesekhala exolisa ku-Young Jean. u-Young Jean esebona lo mama ukuthi uyakhala wajabula kakhulu u-Young Jean wathi kodwa futhi yimina ebengingakusheshisela ukukubulalela lo mkhonyane wakho okuhlukumezayo ngaphezu kaDong Hyun. Ethi u-Young Jean wena vuma ukusebenzisana nami ukhohlwe uDong Hyun. Lo mama onini ngokuthi wayengasena choice wagcina evumile. Ebusuku uDong Hyun wahamba waya la ababevumelane khona nalo mama ukuthi bazohlanganela khona kodwa ngalobo busuku akafikanga lo mama. Ngakusasa u-Young Jean waqhubeka neyakhe imishini ngoba wafuna umakaya uDong Hyun wazomthola. Wazemkhokhela imali wamtshela ukuthi ufuna enze sure ukuthi wenza into ezoxoshisa uDong Hyun emsebenzini la afundisa khona esikoleni. Ngenxa yokuthanda imali uMakaDong Hyun wavuma ngokushesha leyo nto ukuthi uzoyenza. Ngakusasa ekuseni uMakaDong Hyun wavukela khona esikoleni wenza into yamhlambalaza phambi kwabantu esebenzisa igama lengane yakhe ukuthi yena uMakaDong Hyun futhi ukuthunywe yiyona ingane yakhe ngoba ifundisa la ekhaya. Wahlambalaza wabukisa ngoDong Hyun phambi kwabantu abaningi eseshawa amahloni naye uDong Hyun. Waze wafuna ngisho imali kubazali bey'ngane esebenzisa igama lendodakazi yakhe uDong Hyun. Abazali bey'ngane zesikole bafika lapho bezocomplain esikoleni ukuthi akaxoshwe lo thisha ofundisa la ekuthiwa uDong Hyun ngoba yonke lento yenzeke ngenxa yakhe. Nokwathi later uDong Hyun wayesecasukile waphuthuma waya kumawakhe. Wethuswa nakumfica ethenga inqwaba yempahla ey'ningi ey'bizayo ney'khwama ezinhle. uDong Hyun wahluleka nawo ukuyibamba wakhala kakhulu ebuza umawakhe ukuthi angayenza kanjani into ebuhlungu kanje ukuthi abambisane nezitha zakhe. Ever since ayiqala leyo nto uDong Hyun esafunda isikole high school embuza ukuthi ngabe yonke lento yokucekela phansi impilo yami ingenxa yokuthi uthanda kakhulu imali. Kodwa uMakaDong Hyun yena wayesanendaba nalezi iy'mpahla ey'bizayo ney'khwama. uDong Hyun wavela wacasuka wahamba wothatha isikere wayisika ngesikere ey'qoba lezi y'khwama ey'bizayo. Wacasuka kakhulu uMakaDong Hyun eshaya uDong Hyun waze wamsika ngenye insimbi ebusweni waphuma igazi. uDong Hyun wahamba wakhalela emotweni yakhe ebambe lelo nxeba ngethishu ngoba uyazi ukuthi
ehlelwayo yonke lento uYoung Jean. uDong Yoon akasifunanga ukumosha isikhathi ngoba wafonela uHye Jong watshela uHye Jong ukuthi akazame iplani ukuthi abizele uYoung Jean esaluni kaJoo. Wahamba ngempela uYoung Jean wathi mayefika esaluni kaJoo, uHye Jong watshela yena uYoung Jean ukuthi uDong Yoon le ntombazane nani ixhaphaza esikoleni nomkhonyane wakhe uDo Young sebeke bahlangana kwenye indawo bobabili baze badlala ngisho umdlalo we-Go. Nasithola ukuthi yonke lento yayihlelwe uyena uDong Yoon ukuthi uJoo akwazi ukuthola uYoung Jean njenge-customer lakhe la kwisaluni ngoba futhi wayazi ukuthi uYoung Jean uzobuza umkhonyane wakhe uDo Young ngokuthi uYoung Jean wayengeke avumele umkhonyane wakhe uDo Young abe umngani nomuntu oyisitha sakhe especially uDong Yoon. Nokwathi uma embuza waze wacasuka kakhulu uDo Young watshela uYoung Jean ukuthi yonke into engiyenzile mina ngiyenze for ukuphepha kwengane yethu. Wathi futhi makusekhona enye into ekudla ngonembeza vele vala umlomo okungcono bese wenza ukuthembeka ungenza okuphambene. Wasuka lapho waphuma uDo Young wasale seseleshawa uvala uYoung Jean ukuthi khona akakwazi uDo Young. Esezizwe senestress uYoung Jean wahamba waya ku-beauty salon kaJoo eyokwenza i-facial treatment ukuze ubuso bakhe bubukeke bubuhle. Esenziwa leyo treatment esejoviwe nge-anesthesia wezwa amehlo akhe uYoung Jean ngathi ayasinda. uJoo wasembuza umbuzo owodwa wathi wamenzani uMyung O. Imovie yethu sisibuyisela kokwenzeka ngalobo busuku ukuthi uMyung O emva kokusuka kwakhe emakhazeni ethola indaba yokufa kukaSohee wabafonela labo bawu-4 laba babebhulisha uDong Yoon esikoleni. Wayezama ukuba blackmailer for ukuthi bakhokhe something ukuze avale umlomo kodwa laba bathathu bamziba. Kodwa uMyung O wafocusa kakhulu kuYoung Jean. uMyung O waze wafonela naye uDong Yoon esemsabisa esemshintshela embuza nge-name tag kaYoung Jean wayengathi akafuni ngayo uDong Yoon emsabisa ngokuthi kungenjalo mina ngizoshintshela wena ngihlangane noYoung Jean against wena. Kanti uDong Yoon wayeke wasola before ukuthi kwayena uMyung O angahamba amshintshela. Kodwa uMyung O ngoba wayengasazi ukuthi itarget yakhe kuzoba ubani exactly ngoba wathi uMyung O ezama ukuncenga uYoung Jean ukuthi bahlangane wanqaba uYoung Jean kodwa uMyung O wasebenzisa igama lokufa kukaSohee wethuka lapho uYoung Jean wavuma ukuthi bahlangane. Baplana ukuhlanganyela kwenye indawo eyimfihlo engaziwa umuntu. Kanti bazothi besakhuluma uYoung Jean wanotice ukuthi uMyung O uyayirecord inkulumo yabo kodwa uYoung Jean wavela wayithela ngotshwala le phone kaMyung O uyayirecord. uYoung Jean wasetshela uMyung O ukuthi ungabe uphinda amthathe kancane kodwa uMyung O wahleka watshela uYoung Jean ukuthi ufuna imali engango-50,000 ethi ngiphethe ngisho ubufakazi ngifihle la ephaketheni lami. uYoung Jean wafaka ngokushesha isandla ephaketheni kaMyung O kodwa wabuya nekhondom. uMyung O waqhubeka nokuhleka wathi bengikudlala umqondo. uMyung O wabamba uYoung Jean wamhlebela wamtshela ukuthi ngiyazi ukuthi wabulala uSohee wathi ngizokwehlisela kulo 50,000 nginikeza u20,000. wavela wacasuka uYoung Jean wamsakaza ngempama. Waqhubeka nokuhleka uMyung O wathi okay ngoba ngiyakubona ukuthi kunzima ukuthi ukhiphe imali kungcono senze ideal ngokuthi wena uzolala nami khululeka ngeke ngize ngitshele muntu. Wathi mayezwa lawo mazwi uYoung Jean wacasuka wathatha ibhodlela lotshwala waphahlaza ngalo uMyung O. uYoung Jean wagwaza uMyung O ngalo lelo bhodlela selifile waze washona uMyung O. wethuka kakhulu uYoung Jean wayesebulala uMyung O ngephutha eseyibuza ukuthi yini lento esengiyenzile. wethuka lapho uYoung Jean wasula wonke ama-fingerprint nayo yonke into eyayingamyamanisa nokufa kaMyung O. esesule yonke into ewubufakazi wafonela iphoyisa elicorrupt ekuthiwa u-Officer Shane. lelo phoyisa lathembisa uYoung Jean ukuthi lizonyamalalisa bonke ubufakazi. uYoung Jean wethuka waphaphama eyibuza ukuthi ubephupha noma into ebiyenzeka ngempela wathi uyaqalaza wazibona ukuthi usekwi-beauty salon kaJoo wabona uJoo ehleka eduze kwakhe. uYoung Jean wethuswa nayo indlela ahleke ngayo uJoo eyibuza ukuthi ubehlekani. uJoo watshela uYoung Jean ukuthi kubonakala ngathi ubunephupho elibi. wathi uJoo ungaqhubeka ulalo relax. Kodwa kunalokho uYoung Jean wayesetatazela wavuka lapho watshela uJoo ukuthi akudelete yonke i-security camera footage. uJoo watshela uYoung Jean ukuthi akehlise umoya. Lawo bekuwa ama-side effects ukuthi ubesadaka umjovo we-anesthesia ayikho into eyenzekile. Kodwa uYoung Jean wayesetatazela waphuma esebaleka engazazi noma ubephupha noma into ebiyenzeka. Kodwa uJoo wayesenesiqiniseko noma wayengenayo iproof ukuthi uMyung O akavesananga nje wanyamalala njengoba kushiwo. Nesithola ukuthi u-Officer Shane leli phoyisa lelikade lifonele uYoung Jean lamlekelela uYoung Jean ngokunyamalalisa umzimba kaMyung O ngoba la uthatha la ufihla endaweni eyimfihlo laseliqasha omunye elamkhokhela imali eyayiqumbe ku-envelope ukuthi uzogada le ndawo. Ngokuthi amaphoyisa ayesaqhubeka nophenyo lawo lokunyamalala kaMyung O afika azobuza noJay June kwiclub yakhe bembuza uJay June ukuthi khona nento engajwayelekile yake yenzeka before anyamalala uMyung O. uJay June watshela iphoyisa ukuthi into engajwayelekile eyenzeka ukuthi wahlangana noDo Young before kunyamalala uMyung O. uJay June wasenikeza iphoyisa i-business card kaDo Young naye uDo Young wayithola indaba yokunyamalala kaMyung O. uDo Young waze wanikezwa i-assistant yakhe i-USB. Phakathi kuleyo USB kwakunenqwaba yamavidiyo ayirekhodiwe. uDo Young wabuka lawo mavidiyo one by one. Emva kokubuka lawo mavidiyo uDo Young wacasuka kakhulu ukuthi unkosikazi wakhe kade emchithela noJay June. Kanti futhi okumcasula kakhulu uDo Young ukuthi le ndodakazi yakhe ayithanda ngenhliziyo yakhe yonke akusiyona yakhe kanti all along ubethanda ingane kaJay June.
wathi emva kokunyamalala kwaMyang O, uSarah wayengasakhululekile ngesikhathi esecasukile ethi usesaba nokuthi amaphoyisa azomtracer naye. Siyathola ukuthi uMyang O wayekade esaplaye nayidakamizwa zakhe. Lokho kwaphinde kwenza uHye Jong baphinde bamsola bonke abangani bakhe. Kodwa ngenhlanhla uJay Jun wangenelela kuleyo ngxabano wayilamula. Kodwa uYang Jin wabeka etafuleni lencwadi eyayinobufakazi bokubhulisha kaDong Yun ayintshontshe lapha endlini kaDong Yun. uYang Jin wabatshela ukuthi bonke kuzomele bahlangane against yena uDong Yun. Kodwa uSarah wayeselahla ithembe batshela ukuthi akasanendaba nalutho yena manje. Ethi uSarah kuYang Jin nawe ungakhohlwa ukuthi ngokuba nehistory yokuthi wawubhulisha ingane esikoleni lokho kusengakulahlekisela ngalo msebenzi wokupresent iweather indabeni ku-TV. Wezwa lawo mazwi uYang Jin kwaphela ukuphapha wathula wachokheka. uYang Jin wabona lapho ukuthi uyena umuntu ongalahlekelwa kakhulu kunala bangani bakhe. Ngakwelinye isayidi uDong Yun wahlangana nalo mama uNeni kuma-parking. Kodwa lo mama kwenzeka exactly lento ayicabangile ukuthi uYang Jin uzomfonela. Akuphelanga isikhathi esingakanani wafika khona lapho uYang Jin. Kodwa lo mama wazenza ngathi usedlalela i-team kaYang Jin ngokuthi kube ngathi uzobetray uDong Yun, kanti lo mama wayesedlalela ama-team amabili. Ebukela uYang Jin ezama ukuyiphindiselela kuDong Yun. Nokuyilapho uDong Yun abona lapho ukuthi i-revenge yakhe kufanele iphuthume ngokushesha. Kwaphinde kwenzeka esinye isigameko futhi esikoleni seyingane ngoba omunye uthisha wesilisa wayebhizi eshuthi iy'ngane phansi kweyiketi mayidlala. uDong Yun washesha wayibona leyo nto wabiza zonke iy'ngane ey'buyisele emaklasini. Lowo thisha amcasula lento eyenziwa uDong Yun waphinde futhi lowo thisha wohlangana noDong Yun e-office. Ngokuthi uJay Jun wayeseyizwile leyo ndaba wangena emnyango waqonda kuthisha wamshaya ngoba siyathola ukuthi ekuqaleni uDong Yun wayekade esendela uJay Jun zona lezi y'thombe kade y'shuthwa uthisha ey'nganeni okwakukhombisa ukuthi i-target yalo thisha kwakuyingane kaJay Jun. uJay Jun wayecasukile waqhubeka waxhofuza lo thisha ngesibhakela nokwathi late baze babizelwe e-police station. Amaphoyisa afika e-police station atshela la madoda ukuthi lento abayixazulule ngokuthula hhayi ngempi. Kodwa uJay Jun wayecasukile wanqaba watshela iphoyisa ukuthi kufanele aboshwe lo thisha. Khona lapho kwafika ummeli kaDo Young esitholayo ukuthi naye uDo Young wayeselizwile udaba lalezi y'thombe. Phezu kokuthi naye iloya yakhuluma njengephoyisa ukuthi akube nokuthula kulolu daba, kodwa uJay Jun wabhoka ngolaka wathi ngeke yohlisa umoya yena. Le mpikiswano yagcina isiqhubekele phambili ngoba noDo Young wagcina esebuza yena uJay Jun ukuthi unamaphi amalungelo uJay Jun for ukuthi usengafayile ilawsuit. uJay Jun wacasuka ngoba wayesetholile ukuthi kushuthi uDo Young useyazi vele ukuthi uJay Jun ubaba wengane yangempela kodwa akanawo amalungelo. Wacasuka uJay Jun washaya uDo Young ashayana la madoda. Ngakusasa wabuye egijima naye uYang Jin wafika wathola iy'ndaba zokuthi uDo Young sevele wahambisa ingane egogwayo uma kaDo Young. uYang Jin wathethesa uDo Young embuza ukuthi uyihambiseleni ingane ungakhulumanga nami. Wacasuka uDo Young wathi ukuthi indoda yakho kade isesikoleni. Ethi lapho uJay Jun afika ngitshela khona ukuthi uyena ubaba wengane le ngiyikhulisayo ngiyondlayo ngiyitshela ukuthi eyami. uYang Jin wathi mayethola leyo mpendulo wathula nya akangazi nokuthi uzothini. Wabona lapho ukuthi umshado wakhe nesigwili uzobhidlika wangena endlini wafika wakhala. Ngasesayidini kaDong Yun naye wayesaqhubeka nemishini yakhe ngoba wahambisa le ngane yalo mama uNeni for ukuthi iyohlala phesheya. Wacasuka kakhulu ubaba le ntombazane okuyena ohlukumeza lo mama uNeni ngoba wazizwa lokho washaya lo mama waze wamabokoboko emshaya ngayo yonke into ethetha lo baba. Kodwa phezu kwakho konke lokho lo mama wayithulela angasho lutho elindele impendulo kwindodakazi yakhe ukuthi ihambe kanjani phesheya. Nokwathi ekugcineni yangena imeseji yokuqhamuka kwindodakazi yakhe ukuthi isilendile phesheya ngebhanoyi. Wayejabula lo mama ebonge indodakazi yakhe waze wakhala naye wabona kungcono ukuthi athathe isikhwama sakhe naye aphuma ahamba ashiye lo baba emzini wakhe. Le ndoda yambamba yamgxavuna yambuyisa endlini yathi imshaya kanti kuzovele kuchitheke leya mali yasisaphazeka yagcwala phansi. Wethuswa ukubona indlela imali eyiningi ngayo lo baba wabuza kulo mama ukuthi imali engaka iqhamukaphi. Lo mama watshela lo baba ukuthi imali ayisebenzayo ayihola emsebenzini. Umsakaza ngempama lo baba emtshela ukuthi angamenzi esilimi nhloboni umsebenzi engamkhokhela imali eningi kanje. Lo mama waze watshela umkhwenyana wakhe ukuthi ngithole omunye umsebenzi ebengiqashwe omunye umama ukuthi ngithumele amanye ama-message okusabisa omunye umuntu. Le ndoda yavele yahleka kakhulu yathi umsebenzi olula kanje for imali eningi kanje ngizowenza nami. Uma kaYang Jin waphinde wathola enye imessage yayimsabisa. Wayesaqhubeka nokutatazela uma kaYang Jin ngenxa yalawo ma-message. Nale ndoda yalo mama uNeni yayisiwasenda njalo lawo ma-message e-blackmail ngokuthi le ndoda yayikholelwa ukuthi lawo ma-message azoyenza ibe rich ibe nemali. Ngokukhathala ukuthola lawo ma-message uma kaYang Jin waze wafonela lephoyisa ekuthiwa u-Officer Shin. Bahlanganyela kwenye indawo esithele uma kaYang Jin ethethisa u-Officer Shin ukuthi ubani omunye umuntu owazi ngale mfihlo yethu yale sidumbu sale ngane ekuthiwa uSohe yabulawa uYang Jin ngoba ngibhizi ngithola ama-message angisabisayo. Leli phoyisa ekuthiwa u-Officer Shin kwalithusa kakhulu lokho laze la bribe usupervisor wasemakhazeni owazi wakhuluma iqiniso ukuthi le ngane ekuthiwa uSohe ayikaze engcwatshwe isidumbu sayo namanje sisahleli kwi-deep freezer yasemakhazeni. Ethi ngoba amaphoyisa ekuqaleni ayithe uSohe washona ngokuyibulala kodwa uma kaSohe wayengafuni ukukumukela lokho ethi futhi ngeke aze ayingcwabe ingane yakhe ngoba mayike yangcwatshwa ingane yakhe neqiniso lokufa kwayo liyogqibeka khona lapho lingaphinde livele. Nekuthiwa uma kaSohe wancenga usupervisor wasemakhazeni waze waguqa
wamguqa ngamadolo ethi uyamcela ukuthi awugcine isikhathi eside lo mzimba kaSohi la emakhazeni. Baleze baze baliqeda uphenyo labo bomndeni kaSohi. Usupervisor watshela uMakaSohi ukuthi uyathanda ukumsiza kodwa usephoqelelwa umthetho wasesibhedlela ongasakuvumeli lokho. Ekuthiwa kwaze kwafika udirector wasesibhedlela ebona ngendlela lo mama akhala ngaye eseguqe ngamadolo, wa-arrange ukuthi isidumbu sikaSohi sigcinwe kwi-deep freezer ngokuyimfihlo okungazi muntu, kodwa kuthiwa usupervisor waxwayisa udirector ukuthi leyo nto ingaba icala elikhulu futhi eliserious ngokwezomthetho. Uthi udirector watshela usupervisor ukuthi ingoba ngiyakholela ukuthi ngelinye ilanga iqiniso liyovela. Ngesithula ukuthi lo director wasemakhazeni kwakuwubaba kaJu, naye uJu lo lekelela uDonghyun for ukupay revenge. Aqhubeka njalo nokumngenela ama-message athreatenishayo uMakayan Jin mayelana nesidumbu sikaSohi. Nokwazi kwathi ekugcineni uMakayan Jin esecasukile waqonda ngqo e-police station wayotshela iphoyisa u-Officer Shin ukuthi akasolve yonke lento, kungenjalo uzophelelwa umsebenzi u-Officer Shin. Lawo mazwi wamenza wabona u-Officer Shin ukuthi kuzomela acte ngempela uma engafuni ukulahlekelwa umsebenzi. Lo mama unene siyathola ukuthi wayeselitholile iqiniso ukuthi leli phoyisa u-Officer Shin ubesenokuvakashela enye indawo yasemakhazeni endala engasasebenzi ekuthiwa usefike khona iy'khathi ey'ningi yilandelana. Nokwathi ngobunye ubusuku uDonghyun nalo mama unene banyonyo babawongena kuyona le ndawo yamakhazi. Nokwafika kwabathusa ukuthi noma le ndawo yasemakhazeni engasasebenzi kodwa ugesi wakhona bethuswa ukuthi ukokoteliwe usasebenza. uDonghyun wasola nokuthi kungenzeka ukuthi nesidumbu sikaMyang okuthiwa wanyamalala sifihle kuwona la makhazi. Kusazoshuba lana bafethu, ake silindele u-part 4 sibone ukuthi kuzokwenzakalani. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo kokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer on the beat.